Wena leyo ntombazane owantshontsha inhliziyo yami wabaleka. Hayi bo, inhliziyo yakhe ibetshontshiwe. Lalela, ubunenkinga namhlanje kuseni. Ngifuna ukuzama ukukusiza. Yazi ukuthi leya nhliziyo eyayi kwi-ambulance yacishe yalimala. Ngase ngazama ukuyihlenga-ke. DJ, ufuna ukuba udokotela naye njengawe. Ingakho eza kuloya mhubho kuhlaza. Lalela, kunebhasi sevelela futhi. Kwalimala abantu abaningi. Ngicela uze nami. Ngiyakucela bandla. Uyahlanya yini? Uzohamba kanjani ndawo? Phela mina ngazi lutho ngale ndawo. Kuney'ngane ey'ncane lapha nabantu abadala abalimele kabi. Ngiyacela. Ngicela sami. Ucabanga ukuthi wenzani? Useyinhlungwini. Ubudokotela lo mawusho. Mawuthi ayibuyi into oyenzayo, uzomsiza kanjani? Yabona ukudlala ngegazi nenyama, akuwona umdlalo wengane lo. Selibuyile njengesifiso sabaningi. Bukela ithemba alibulali kusukela ngomhla ka-16 kuFebruwari ebusuku ngehora lesishagalolunye kustakanya kuphela.